ake sibingelele kuphi nalopho kuphi la kufika khona ezobuciko media. Igama lami nguMelisizwe Ngubonga Musa Ngwamnomiya, umfana waseFrayede. Namhlanje sengithe ngithi iqula yasemthwalume ngiyadlala yasengqopeni ngiyadlala. Sawubona sisi kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Kuthiwa ngwasemthwalume. Yebo, ngasemthwalume emfazazana. Emfazazana impela? Hayibo. Ngaphala ngasekhoneni tech shop. Awu ngasekhaya, ngempela ngasekhaya. Okay. Nkosazana. Yebo. Sikubone usebenzisana ne-Lady Smith namhlanje Black Mambazo abantu asebemkantshubomvu endimeni. Ufika kanjani kubona? Oqala nje inhliziyo yami igcwele ukujabula kakhulu. Ukufika kwami kubona ngifike nguXolani Majozi. Noma ngithi ubhuti noma ngithi ubaba, okay ngithi ubaba Majozi. Xolani Majozi uyena ongihlanganisile nabo ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe khona kulo mcimbi. Ngoba wena ngizwa ngathi wenza igospel. Uhlangana kanjani nesicathamiya? Umbuzo wakho. Wazi South Africa uhlangana kanjani? Angazi impendulo yalombuzo ngizoba nayo yini, but I believe ukuthi akunankinga ama-genres behlangana yabo, because nabantu abahlangene kusuka abantu abayinhlobo ezihlukene yabo, like njengoba ngicula igospel la abantu bakuthokozelile lokho, bacula isicathamiya bakuthokozela lokho, so it doesn't matter ukuthi yiphi genre yabo okuyona uyangena nje uyakwazi ukufitha ini umikupha angazi but yacabanga kanjalo. Mana uNtokozo kukhona nomsebenzi wakho osukhona mhlambe Unqobile. Sorry unqobile la esenomsebenzi wakhe singawuthola khona. Okwamanje awukabi khona, but ngoJanuary angifuni ukusho i-date because angakabi nayo show ye-date. Uzoba khona uzophuma. Yeah, ukhona uzophuma i-album izophuma January. Not sure ukuthi ngomhla kabani ngaliphi isonto, but yeah. Uthini kubantu abasha abaseyidakamizweni sibheke emaholidini kaKhisimusi abantu abaphuzayo emgwaqeni mabeshayela? Ukuthi baphephe, babe cautious, babe responsible, because more responsible ila ukwazi khona ukuthatha ama-decisions asane. Yayilokho engakusho because angikwazi ukuthi ngithi abayeke idakamizwa ngubani, but ngiyakhule ukuthi uNkulunkulu abasize kulokho abese yabaphephisa futhi endleleni abayihambayo. Amen. Amen. Ngicela usisazisho okugcina ngoba thina sesisiwe salibheda igama lakhe sesifuna alungise nangendlela atholakala ku social media. Nomuntu ofisa mhlawumbe umbukha kanjani? Okay, igama lami nguNqobile ngwaka-Ogle wasemthwalume, ngihlala eMthwalume. Umuntu ofisa ungibhukha ngiyatholakala, inamba angiyazi kahle ngekhanda but ungasesha ku-Facebook uXolani Majozi, mhlampe from Facebook uthatha inamba yakhe, but ngizoyifaka inamba yakhe on my bios. Ngiyatholakala ku-TikTok Nqobile Ogle 25, Facebook Nqobile Ogle. Yeah, iwona ama-platforms enginawo lawo, naku-YouTube Nqobile Ogle wona enginawo lawo engitholakala kuwo. Ukhona omunye umsebenzi okhipha before njengoba uthi uzokhipha manje noma uzobuqala ngalo uzobukhipha? Ukhona engake ngawukhipha 2021. Yes, ukhona engake ngawukhipha, unfortunately awusekho manje ey'nkundleni, but ku-YouTube akhona ama-video awu-3 minutes 5 minutes kanjalo, but koma-Play Store awukho. Okay, kulungile. Siyabonga ngesikhathi sakho nangokuhlonipha. Thank you.